South Africa siyabingelela kuphi nakuphi la nikhona ngendawo nibingelela umduduzi esibonga ngokwamkhwanazi sivela kwinhlangano Ithuleleni Organization. Namhlanje ke udaba esingalo sizobheka nje udaba lokuxhaphazeka emsebenzini ngokocansi lokho abathi ke ngokwesingisi sexual harassment and sexual abuse emsebenzini la khona mhlambe ngabe abasebenzi baharasana bebodwa noma mhlambe ngabaseyikhundleni noma mhlambe ngabe umqashi owenza lokho ukuncikisela mhlawumbe umuntu osuke esebenza ukuthi mawungakwenza ukuthi noma ungavuma ukulala nami noma ungavuma ukwenza lokho asuke kufuna phecelezi okwehlela mhlawumbe ukuthi kwehlelisa isithunzi sakho wena mqashwa ugcine mhlawumbe nangokusabela phela ukuluza umsebenzi mhlawumbe ugcine sokwenza sinodadewethu ke namhlanje la esinaye ungeshwa ke abanye ke bashawe imali yokugibela but bebekhona nje bebaningane bebefuna ukuzokhuluma nathi ngenkinga ababhekene nayo emsebenzini ngazuthi ke kunezinsolo abanazo abazishoyo ukuthi ke emsebenzini wabo abaphathekile kahle kangangoba angazi noma umqashi noma ke umphathi wenkampani okuyena nemhlawumbe ngazuthi ke ubafuna ucansi nokubavezela isitho sakhe azi noma sangasese but ke ukhona udadewethu uzozikhulumela ukuthi ke kwenzakalani nokuthi iluphi usiza licelayo South Africa kunina naseyinhlakeni zomthetho esingakwazi ukubalekelela. Dadewethu ngiyakubingelela. Baba Sema. Ngiyaphila ngazi igama ufuna ukuzisho noma elakho? Cela kuligodla okwamanje. Okay ke kulungile ma. Kwenzakalani dadewethu kade nisifonela usuze wafika ke wedwa because last time siphazamisekile ufuna sihlangana. Namhlanje ufikile. Yebo ngiyabonga. Suthi lena lento isinesikhathi mina anginaso isikhathi eside ngisebenza ngiqale last year July enkampanini yama security engize ngimention igama layo umqashi wethu nguthola umsebenzi ngakhuluma naye straight so ngithe mangikhuluma naye waqala wakhuluma izinto ezifani ngathula engibuza ukuthi ngaligcina nini ucansi ubaba wengane uphi yabo ekhuluma izinto eziningi. So kuthi ngelinye ilanga bese ngambuza ukuthi uqasha ngocansi noma umqasha umuntu ngoba umqasha nje wasethi hayi sikhona isikhalo besikhona. So kwathi ngelinye ilanga wangifonela wathi mangize ayongikhombisa la ngizosebenzela khona. Waqalwa nginika inamba wathi angisendele omunye usisi iCV yami ngamsendela. Lo sisi azange azabuyele kumina until kuze kube yena obuyela kumina. Theme buyela kumina wasethi asihlangane kondawo engako Wema kuthiwa ise Signal wathi mas not se Signal kodwa la somewhere ngako Mega City wathi asihlangane khona ngamlinda ke ngawashawunani wafika sahamba ke endleleni mekhuluma u9 wasexeni endleleni mekhuluma ukhuluma nje izinto engayiqondi shuthi masamba sasafe endaweni engase Bluff wangena epark imengene epark indawo nje eyenile ipark nje yenile ngathi ipark engasetshenziswa kuthe mefika lapho wayijikisa imoto yabheka la iqhamuke ngakhona the masihleli lapho ngambuza ukuthi hawu kanti kuphi lapho uthe siyakhona wasethena hayi ngizokukhombisa mase sidlula la ngendlela sesihamba bese ngiyabuza ukuthi kanti lana athi hayi uthe mesuka walalisa isithi esihlalo themilalisa isithi esihlalo wathi angemkhothi isitho sakhe sangasese if mina ngifuna umsebenzi ngathi mina ngeke ngize ngikwazi uthe mesuka wathatha isandla sami wasidonsa ngenkani ebamba into yakhe lakhi leyo kube sengene enye imoto ithemi ingene enye imoto waqoka ke ngoba evulile uzipho alifasi ibhlukwe wadomisa imoto indawo leyo isho wangikhomisa yona edlula ngendlela hayi ngathula ngafika ekhaya kuno anti wami nje engijwayele ukuxoxa naye wakhile ngasekhaya ngimxoxela athi hayi akona umsebenzi mhlambe lo muntu ubefuna ukudlwengula ngathi hayi ngoba angijwayele ukuhluleka ngisafuna ukuphinde futhi ngimface ngizwa hle indaba yakhe lo msebenzi aphinde I think kwaphela inyanga waphinde wabuyela kumina mebuyela kumina wathi angizothatha ingfomu wathi asihlangane egarage elisewema sahlangana egarage elisewema wangithatha sahamba saya khona lapha indawo esestation Samuel lapha eFinland
estation sangena khona sehla ngafica uza ababe khona abawu2 ababesebenza umfana nentombazana. Wafika wangintroduce kubona. Sabo waseyasho ukuthi ngizobuya ngizongena ntambama khona umfana ngizongena la ntambama. Bese ke sahamba sangena emotini. Masingena emotini anginike ulontuzana ibhlukwe neshirt. Mase sihamba endleleni athi oshuthi aphume somewhere ngakomo road bese ethi ke asambe siyobhuka khona ngizolenganisa iuniform. Bese ngithi mina besingayilinganisa ngale uniform la besikhona ngoba ikhona indawo lapha ama room like ngoba ise station la kushawa khona amathikisi estimela ikhona indawo bengangena lapho ngilinganisa iuniform wayizomela kuyobhuka. Oh, inkampani yenza umsebenzi muni gada ke? Inkampani yama security isebenzela iUnder Prasa. Okay. So bese ngisho njalo ke mina ukuthi befanele singene somewhere lapha ngoba khona ama room ngilinganisa ibhlukwe bese ngiyabuya ngiyakutshela kuyangilingana noma kungilingane. So isidingo sokuthi kuyabhukwa yini makumele kulontuze kulinganiswa iuniform. Athi hayi ngenzela ukuthi ulinganise bese mina hayi ke ngeke ngize ngikwazi. Bese buza athi ngidrope bese ngisimangicela ngidrope somewhere eThekwini ngigibele ngigoduke. Ngibuye entambama sengizongena. Mangibuye entambama ngingene ngisebenze mase ngisebenza angifonele athi ngitholile nendlela bese ngithi hayi ngitholile ngingenile ngikhona bese mengifonela athi bese sikumina nje oba ngisebenza nomuntu wesilisa singalontuzane eshi igama leli lomkhuba bese ngithi mina hawu kanti kwenziwa njalo yini la ekhaya wathi ngiyakutshela baningi bekwenza ngathi oho hayi ke sisasebenza ke saqhubeka sisebenza shothi ngathula nalento ngangaxoxela umuntu ekuthuleni kwami ngaxoxela umuntu kuno zakwethu besebenza naye wathi ngingakhulumi namuntu ngoba la khona impimpi and ungayithola usuphelelo umsebenzi. Ubani usho njalo? Omunye uzakwethu oyentombazane engamfica. Oh, usumtshele nina? Ngangamtsheli wathi nje mangifika angakhulumi lutho ngomphathi ngoba kunempimpi ezimtshelayo izinto. Hayi ngathula ke nangempela ngathula. Kodwa kwaya ngoba ngiyayibona futhi baningi abantu abakusona lesimo lesi. Bese ngixoxela omunye uzakwethu futhi besebenza naye. Athi hawu nawe bese ngithi yena athi naye. Wavela nowesithathu wathi naye. Khona ilanga sine meeting somewhere mase hambile umphathi bese ngisale futhi ngiyikhulume lento ngoba ngithi ngifuna kahle lo mphathi avele obala ukuthi kahle uqasha ngokocansi noma kwenzana ngoba abaningi abantu abahluphekile abadinga umsebenzi kodwa yena wenza kanje ngoba nakabantu besifazane desperate for umsebenzi. So sibese sihlangana ke nozakwethu abawu3 ngoba ngathi mangikhuluma lapha kule meeting esasinayo wavela abanye kodwa noma abanye bengafuni ukugqama bengafuni futhi ukuvela phambili bangafuni ukugqama omunye wavela wathi hayi sukuthi lesitho sakhe sangasese ufuna sazwebona wonke umuntu ezengathi naye uyasazi ukuthi kahle shuthi vele sibaningi esikulesi simo ngoba even ngiqala ukusebenza ngafica kuno inspector nje impela wagxila kumina engibuza ukuthi ngingene kanjani nabanye bebuza ukuthi hawu ngene kanjani ngithe sengizwa kwakhona inspector othi okoyedwa wabesebeze naye la wathi hawu samqeda. Ubani uqeda omunye? Umphathi usamqeda lo yedwa abebeze naye usamqeda. Hayi ngithule ke nalento ngize ngimtshele lo uzakwethu ukuthi wena umphathi uhambe ethi ngegama lakho waqeda wena. Juthi naye imphathi kabi impela ubefisa ukuza kwayikona ukuthi akwazi ukuphumelela. Kwaya ke ngelinye ilanga wafika esayithini sisebenza ngababili kuba umfana nentombazana and isaythi mina engikuyona umuntu wayengenza nje noma yini aqede kungezwa umuntu futhi kungabonwa umuntu. Wafika ngezikhathi zantambama ngabo7 ngabo6 wahlala kwashawu 7 kwashawu 8 kuthe ngabo8 wathuma uzakwethu wamthuma angazi ukuthi wayemthuma futhi ngangazi ukuthi umthumile. Ngibone sengena yena mengena uphethe icondom ngesandla athi sengize ngakuthola ke namhlanje
usibanibani ngisamthumile esitolo. Hayi angibambe eze engathi vele umuntu okade ejahile lento kanjani wasethi ke mangafuni angimkhothe kokungcono ukuze ngikwazi ngiqhubeke ngisebenze. Kuthe esasho kanjalo kwakhala ihuthi. Makhala ihuthi ke wathuka naye ngoba kuthola ukuthi hlamba bakaPrasa bazosicheck. Wathuka kwayitshela ukuthi ibona. Waphuma utheme ephuma wasehlala eminyango ke kanjalo. Theme ehlala eminyango kwase kubuya lo mfana bemthumile kanti ubemthume amapizza awu2. Theme ifana amapizza washiya yodwa wathatha eyodwa wahamba. So usendela izithombe ezinemkhuba. Usendela yonke into even ngisho nanesitho sakhe sangasese esendela amavideo sekuseni esibuza ukuthi senzani sizomenza nini ekhuluma nje izinto ezifana. So kwahamba khe ngabona ukuthi lo baba lo kahle shuthi impilo yakhe ayiphilayo. So yonke into abese ikhuluma bese ngiresponda eze engathi ngiyamuzwa futhi nje ngoba ngifuna elekhuluma noma ngathiwa ngiyaphumela obala ngazi ukuthi ngiphumela ngento ayaziyo angeke azayiphike naye. Umuntu oliphi ibala? UMzulu. Inkampani yakhe kaPrasa. Inkampani une contract noMafoko. uMafoko thina sisubcontract yaMafoko. uMafoko une contract noPrasa. Ngoba sithe suka sasesicreate igroup yethu basebenze saphuma kule eyabasebenzi ngoba vele masikhuluma izinto sithola ukuthi sezikumphathi. Sasesicreate yethu igroup eceleni. Sayikhuluma lento le. Sayikhuluma ngaze ngabasendela nezithombe asuke ngisendela zona. Unazi izithombe? Ezinye zazi ifoni yami iflash 2 weeks kodwa ezinye zazo ikhona noma ngezona ezakho kodwa amavideo asuke wasenda lezinto asuke ezisho. Ama voice note? Ama-voice anginawo ubebhala. Njengoba kuse groupini noma ziflashekele kwena but laba abanye banazo. Laba abanye khona abanye abangithumelile kona. Shuthi walontuza ke sa create group sayikhulumela ke sikhuluma ngabasendela nezithombe asuke ezisenda. Shuthi kwakhona lo oyedwa khona le groupini waphuma wahamba wayomtshela umphathi ukuthi thina wasibala sababa u2 esasisendile izithombe zakhe. Washo ukuthi abantu abawukuthi bathi basenda ukuthi nokuthi. Kuthe kusenjalo kanti bekade ngisanda kusayina icontract kuyena ya 3 months. Uthe ngisayina icontract ya 3 months sine case eCCMA wasuka lapho shuthi ngendlela zokusikhipha thina esikwesenze lento le wasimisa emsebenzini wathi until kuze kufike icase yaka CCMA. Yafika icase yaka CCMA abanye icase ya CCMA ifike sebesebenza vele. Kahlahla abantu asebesele nje ekhaya ithina esenza lento le okusho ukuthi shuthi usiyekisa umsebenzi ngokuthi sisuke sam expose and why send ivideo wathi when usenza kanje because thina simdicilela igama lakhe phansi egroupini sikhomisana ngezithombe zethu ngezithombe zakhe sikhuluma ngaye. That is why naye enze kanje. Okushuthi lo umtshelayo yena uyayenjoya lonto ngoba ahambile wompimpa nje kumphathi. Shuthi uyayenjoy. Senike nazama ukuthatha inyathelo zomthetho ngalento. Besingakazi cause into ebidala ukuthi singayenza isikhathi uthi uyabona umuntu usengaphandle akaboshwanga ungabusazi uthi kanjani. Nokuthi nenye into ebesifuna ukuyenza besithi sifuna ukuba nobufakazi nje obuqinile. Sivume senze ngathi yonke lento ayishoyo siyayenjoya. Siyamvumela nje kukho konke akusho ngoba nami la ama-voice note engangimphendula ngawo ngoba ngifuna asho lento engiyifunayo nangampela futhi ubeyisho. Wagcina wena ongazange ulale naye? Nesitho sakhe futhi wagcina ongazange uphunyuke lo athi yenza into ukuthi yenze kuyona? Lo abanye buzofika nabo bona? Laba bazange bakwenze ngaphandle kwalo ahambe etshela abantu ngawo ukuthi usemqedile. Partner bene mama boyfriend yenu niyawatshela lento ukuthi nibhekene kanje emsebenzini? Mina ngamtshela
wathi angenze ngalendlela engicabanga ukuthi imbonayo ukuthi right ngoba ukwazama ukumfonela efuna ukumbuza ukuthi uyenziswa yilonto angayibambi ifoni. No, ngobuza lo mbuzo noma ungathi mhlawumbe upersonal. Ngoba amathuba omsebenzi awekho eSouth Africa abo. Yebo. Abantu bayawufuna umsebenzi. Abanye bangenza noma ngabe yini just ukuthola umsebenzi. Yabo. Uthola ukuthi umuntu wesimame ubhekene nenkinga emsebenzini but akakwazi ukukhuluma ekhaya. Yeah. Yabo. Ngoba uzothola mhlawumbe upartner wakhe uzovela amjatha avele ujula nawo umqashi wakho. Abanye thola sephimisela amagama anga-understand ukuthi isimo obhekene naso bese side nawe ukwazi ukuthola usizo. This is why ngithi ngibuza ukuthi upartner wakho wamtshela yini yabo. Uyazi ngoba naye uza kwethi lo munye wamtshela upartner wakhe naye upartner wakhe wamfonela wambuza ukuthi yenziswa yile nto ayinzayo wayamsendele zonke lezi zinto ayisendele umuntu wakhe. Kwabe kuyagcina ke wathi ukuthula kodwa agcinanga ngoba usaqhubeka. Awusamfuna. Uyaphikelele siphikelele. And uyasho futhi ukuthi kuzogcina yena ngesizwe ngayi thina. Mayithi kuzogcina yena kulokho ukuthi uzogcina ethwele efuna. Kuzogcina yena nje ngoba nasesisi ebeyawasho njalo wathi kuzogcina yena. Namanje usathi nje kuzogcina yena kodwa yena uzoqhubeka asebenze thina sobe sihlele emakhaya. Noma singamyisa kephi la sithanda ukumyisa khona kodwa yena uzoqhubeka asebenze thina sobe sihlele emakhaya. Waze kwanzima uba umuntu wesimame eSouth Africa esikhathini samanje. Yabo, and mawuzwa nje useseshaka nje ukuthi lo muntu uyazethemba because mhlawumbe uyazi ukuthi uvikelekile. Kuyena akaboni uwrong kulento ayenzayo. Yabo ngaphela ube uyazibona uyiphutha nohlento wrong kuyena. Ungaba kaphi imsela amazwa njengalawo. Ngoba nje khona ilanga wathi khona angingakwazi ukuya emeetingini eThekwini. Ngabuza ukuthi i-meeting eThekwini wathi e-meeting uzo organize imoto ezongilanda. Ngazibuza ukuthi wayezo organize imoto ezongilanda. Ngalinda ke groupini ngitshela ukuthi mhlambe bonke abantu bazokhuluma ngayo le meeting. Ngalinda kwacacusa akekho okhuluma ngayo le meeting. Ase ngibuyele egroupini ngabuza ukuthi oba nobani abaye emeetingini. Bonke abantu bathi abazi meeting. Sithi kwakhona lo yedwa ombuza ukuthi meeting yani. Ilawa vele senza ke meeting eseyenza nje ubonzwa lento azoyisha ayikho ngoba mina sengize ngavela negama lokuthi kuthiwa kune meeting. Niqashwa kanjani kanti lama uqashwa awudluleni ko-HR? U-HR kuthi angaze ngisebenze yabo. Sithi lo ubaba nje uyimele nje uyikona konke. Uvele nje aqashe emgwaqeni lapha kuphushele uniform lapha. Akunika uniform usebenzi. Uhola kanjani? Uhola ngani? Uhola uyakufakela imali ebhenki kodwa futhi akukho slip akukho lutho. Ihlathi ke le. Imali yanyuka yanyusa imali wayanyusa futhi nayo wayinyusa nayo. Wajike wahamba yo draft contract kabusha wayehlisa imali wawehlisa ama-hour. Yabona bafethu. Umsebenzi wona kunzima emsebenzini kodwa abantu sengihlangane nabo abathola umzima yabona abafethu abenza umsebenzi wokugada security. Ziningi kakhulu inkinga ababhekana nazo abaqashi babo. Ziningi ngalendlela lezi inkinga ababhekene nazo. Kade sise ona kusemzini omkhulu Mzulu. Kona ikholi yayingenile la. Kubona bakhala ngokuthi sorry ngiyakhumbula ngathela nganza ukuthi ungalali yabo. Senza wathola uyaqhelaza. Sasiye emzimkhulu kwangena ikholi yomunye bafethu abenza umsebenzi wokugada lapha na ePholi kaMashu clinic. Ebika ngokuthi ngiyakhumbula ngifika ngoDisemba ngilethe umama ongizala lapha wathenda la clinic. Abafica betelekile lapha nabo. Kugengelezi nje amasango uyingenela bo ngaze ngapaka nami la ngithanda ukuyibhakela khona ngoba uyuhlala uthi uyafika but uthi bezelite zabo zokuthi phela ba control imoto but kulokho ngathi nami ngingena ngathi uyabona ke la
angifuna nokuthi bazibabheke nangakumina yabo bebehlangene bebambe meeting yabo but ngiyakulento yokuthi uthe esefona lo sisi ngesonto sisemzimkhulu ebika ukuthi banenkinga bacela ukuthi kulekelela but ngangijoke ke ngathi mina hawu yini nihlale ningivimba kanje mangilethi salad sami lapha egate ngithi yabo wathi hayi ehlwenga mina ngathi mina phela zifa ngamvunye yabo but ke into ababeyibeka Nkosi yami sisayicala ngawo sizo ngoba ngithi bayahlupheka abantu abenza umsebenzi wokugada yabo especially lezi ndawo zamathenda zabasuke besabhile khona ngoba labantu umqashi wabo njengoba betele ngoDisemba ngazo 3 months ababengaholanga kona utheke belinda ukhola engathi washona uboss wabo uthe mase kushona uboss wabo ngokusho kwabo isiphethwe unkosikazi ke manje inkampani unkosikazi uyena ovikayo ke manje ukuthi bathole imali zabo lapho uvika ngommeli uvika ngiyabo so ke sebethathwe inkampani entsha ke manje because unkosikazi akabakhokheli manje yabo yes so ngalibuka usizi labo kwasukukhona ukuthi umuntu into zabasebenzi yabo lezi zokuyofighter kosene yabo izinto engazenza yabo but nale yakho senze ngoba kuyi-20 GBV le enibhekene nayo yabo but ke yikho ngisho ngithi namanje banezinkinga abafethu abenza imisebenzi yokugada ama security yabo ungaze mhlawumbe babone bekuphendula kabe mhlawumbe mina sengiunderstand wherever la ngifika khona uma ubona mhlawumbe umuntu onze security mhlawumbe kunikeza repent attitude yabo ngeke uzazi izimabhekene nazo ngiyahle nje ngezansi ngiphuma eceleni mayevimbile futhi ngijike ngenhlonipho ngibele emuva yabo because sengiyazi ukuthi babhekene nezimo kanjani bambalwa ama security noma inkampani zama security ngempela ongathi abaqashi babo uthi ngokhuluma nabasebenzi bakhona bathi hayi si happy situlisekela sisebenza khona yabo nathi as a society sinibukele phansi yabo so ngisho ukuthi nineyinkinga kakhulu nenkinga yabo kulokho okuveza on dadewethu usizo olunjani nilidingayo usizo esilidingayo sifisa lo baba lo ayeke lento ayenzayo and athole isijeziso afunde emaphutheni akhe amazwi omunye umuntu wesifazane like lento ayenza kumina ukungithatha kancane nje akhombisa ukumhlonipha umuntu wesifazane lento ayenzayo and washuza kwethu ngase ngingenile wathi la akugwazwa wehlisa iphenti nje umuntu wesifazane wehlisa iphenti and baningi abantu besifazane lapha kwakuyona le nkampani ebengikuyona baningi kuyikontra abanye basaba ukukhuluma ngoba bathi bazophelela umsebenzi kodwa ngithe mina mangiveza bakhona bavelayo abanye bayasithela kodwa nabo bakuthola lokuhlukumezeka lokho ngoba kunabanye abasebenza ndawonye owababeka lo munye akazi ukuthi ulala nalo munye lo wazi ukuthi ulala naye yedwa abanye baze bangakhulumisani nje ngoba umunye ulala nomphathi nomunye ulala naye senesikhwele mhlambe lo munye usuke serious ngila neboss man abesilisa abangakasebenza la sibaningi mhlambe sila ku about 36 sonke ngoba i-site ne-site kule site engikuyona nje siba u6 umfana ungena nentombazana kanjalo wonke nje ama-site kanjalo asithembe mhlawumbe ukuthi akabaduna sizibone hayi asazi akayona insimbi edla hayi angaze ngizwe bafanele ngizwa nje kakhulu la kubantu besifazane shuthu nanesikhwele emqashweni ma ekwazi nokuthi ningenza ukuthi nabasebenzi hayi kwesisikhathi mawuthi uyayikhuluma into uvela athi ngizokuxosha noma ngeke ngivuselele icontract yakhe abantu abaningi nje babambe ngalokho ngithatha kula amazwi phela othi wathi uyithwele indlela yesayithini wasethi ningenzi ukuthi ukusho ukuthi unesikhwele ukuthi iy'nkunzi ezenisebenza nazo zingabuye eququda lapha eququda khona ufuna ukuba yena yedwa nje inkunzi yabo ngiyacaba uganiwe ngokwazi ukuthi banaze mhlawumbe angazi-ke ngasemfazini ukuthi kodwa unazo iy'ngane nje seyikhulile ngiyazi ukuthi unoma wengane emfazini angazi anginayo isho mdala umuntu omusha mdala baba nje mdala ongangizala nami uthanda ucansi shukuthi mhlawumbe noma hosha uyabathenga nje ngoba nje uma ngiyakholelanga ufuna imali yakho
uyakutshela nje ukuthi uyakuthanda imali uzokunikeza uzokufakela imali yakho kwesinye isikhathi labo kwimpela lala nabo ibona impela abakhokhela kahle bamzisa amanandi phela ukuthi shuthi ngenzeka ukuthi iyabathenga nabadayisa ngoba uma ekwazi ukukhothisa umuntu uhlele sithini yemoto abantu abagangela abantu abenza into njengalezo yabo emotweni wehlise nje ibhulu ukuthi khothe nemoto yakhe akayihloniphi nje because phela umuntu izinto ezikanje emotweni yabo usukufaka namabhadi ngokhoyelwa kwethu-ke ukuthi ungenza izinto ey'bheda ayithephe iceze emotweni heyi ungathini kwabanye abantu besimame into engayisho nje ngathi sinamalungelo nathi ezabantu besifazane makhona into eyenzakala kuwena ezumuntu wesifazane ongayithandi iphumela obala ikwazi ukulungiseka kusanesikhathi ngiyaphinda futhi ngithi kulukhona uba umuntu wesimame eSouth Africa kulesi sikhathi samanje especially uma ukuthi-ke ikhaya libheke wena nawe nabantwana ufisa ukubondla ufisa ukusebenza ngoba njengoba kushiwo nje kuthiwa yehlisa iphindi uthole umsebenzi yebonje into njengaleyo and abanye ngempela bazolehlisa because ngoba ngempela efuna umsebenzi yebo like nje uza kwethu lo okuyena ongekho namhlanje ngempela umndeni wakuba ubhekena ngoba asenabazali ufundisa ingane emlamayo esikoleni njoba yena ehamba edicilela igama lakhe phansi nisathanda ukuqhubeka nisebenza khona la kuleyo engicabanga ukuthi emva kwalokho mhlambe lempilo zethu ayisaphephile into aseyishilo yena sizwile ukuthi iroster angithi njengoba besingasebenzi thina sebesibaningi esingasebenzi kahle besitelekela ukuthi asiholile wahamba bakhokhela kabanye wababuyisela emsebenzini kwasala thina so iroster ibingakaqondi kahle sezwile ke manje ukuthi sebafakile abantu vele ekhaleni zethu thina nje asisenayikhala ngoba lo munye uza kwethu ufonelwe umunye wathi hayi uzomkhulumela nomphathi akabuye emsebenzini wathi uza kwethu akasafuna emsebenzi asafunela ukuthi ezomhlanganisa naye unevoice note abesendele yona wathi uredeni ukusikhokhela 20,000 sihlukanele ngokuthula siyeke igama lakhe ngithi mina ke nje bethi uready ukusikhokhela labo 20,000 vele usefuna singaqhubeki singenzi ilutho ngoba mina ngamtshela ngathi yabona lezi zinto zakho luzenza lemkhuba yakho lodwa uyisendela yona usazophumela obala yini khona efonini lapho ungasivezela nje nasibona ubufakazi South Africa bafethu ngiye ngibona mangiqhamuka lapha na kuleli ngazi ukuthi ilokishi nendawo yabo laba abangasifoni yabazi abakama ngesandla abanenwele ezimnyama ngibona mangiqhama ngakhona lapha nje ntambama ubone odadewethu beqhamuka lapha bebuye emsebenzini khona ngisho ngithi kodwa uNkulunkulu wamshaya ngoba ngiyabazi abanye abantu labo okuyibona abantu ngempela abanye babo abagangayo baxhaphazayo abantu bakithi abamnyama but ke kule yo usenda izinto enje ndikhona nama voice note la angicabanga ukuthi okunye angithi kwakukwenye ifoni ngakhiphela ngikhiphela kule phone yibo awungibonisa ithanga ngobani ngilibone kahle kahle ufuna ukubonana inkomo awuveze kancane nakho kubhaliwe awuveze inkomo wenza ivideo call lapha nje uthi yangaphi ekhaya awuveze usulele usuchame walala benichamisana hayi sengibonile mina ngiyayazi lento angibonisa iphendi lokho kwentombazane efaka isiketi lapho awuyidlalise usulele unjani uqhanyela unjani sivukile usuvukile asilinde namhlanje ngajabula mphathi ulele nobani ushisa kanje ubufenda ebusuku awushuthe
Hello. Cha South Africa ama message nanga. Ngathi mhlambe yini ngithi yabo nakho ngazoma nje babona. Yabo. Konke njengoba ngisho nje awuveza inkomo nakho ngiyafunda lama message o WhatsApp. Kuthi ngwaqale phakade angibonisa ithanga ngibonisa ithanga niyabo. Yabo. Uyasebenza yebo. Ngibona online ngabe ufenda indoda ulibele ifoni. Hey, ke bafethu. Hey. Awu shembe. Aphela abantu besimama. Yabona manje. Sekude kuphela into ye-GBV. Siyakhuluma ngabafethu nje ababhekene nomsebenzi lo security okuthiwa ehlisa iphinda uqasho. Leyanto yezwe khona ngisho nakomasipala, khona umasipala abasho ukuthi hayi impela liyabhubha la ngithi yabo. Uyakhumbula khona nekhansela ke lavela ngithi yabo ngazi lakho la eThekwini. Bakhansela la trend nje kuthiwa impela aya liyaqonqotha yabo. Asazi ke ikhundleni lezi eziphezulu yabo. Yabo. Khona ingoma ecula uZimdola encokola ngaze ingoma ekhona kaMaskandi le ecula uZimdola ethini? Ungambona delela ethini le ngoma? Wazi ithini kodwa niyayikhumbula enqola ngawo thatha uZimdola ngithi yabo. Ethi wazi iboss inqunu ngisho ilapho nje yabo. Engizama ukuveza ukuthi hey bafethu kulukhona esikhatheni samanje kulukhona imbokodo uma ningasukumi ngempela nime nibhekana nalesi sihlave sikanje emakhalo yodwa weni nisukume niyothi mbo khona ngempela nizoba yisulu nizoba umata nje abantu besilisa abanezinkanuko abasuke befuna ukwenza izinto zabo bafeze abakufezayo ngokwenkanuko ngokucansi kunina because njengoba niye kanje nina cabanga abasemva kwenu. Ngoba lento ngisho naseyikoleni yezwa khona ngisho uthisha abalala ngisho nezingane esikoleni ngithi yabo mhlambe ke bayimakela ke zona yabo. Kuningi mina la ngimkhona njengenhlangano ithuleleni sime egameni lethu nithuleleni musana ukuthula sukumani nikhulume nibhekane nesihlave sikanje niyoshinqoba manibambene nathi siyoba khona ukuthi sinisekele singafranti phambili kanti ni divided nina because abanye bayakenjoya abanye bayak-accepta for the sake ukuthi uma ngase ngithi ngiyalwa uzolamba umndeni wami. Yabo. Sukumani nganza kwethu nime ndawonye siyazi khona abanye abadlule kulezi zinto zenu kanje othola ukuthi naye use-achievile but ngenxa ukuthi udlule kulesimo esikanje inhliziyo yakhe isibophile. Yabo. Noma uthi uyocela umsebenzi kana ngafuni ukuvulela ngithi yabo because uyazi ukuthi ngigene kanjani nami ngize ngifela ngikhona. Ngalawa mazwi ngizama ukuthi bakhona abantu besimame abasebosomabhizinisi nabo abangakwazi ukuniqasha ukuthi asibe kanjalo ke. Nathi ke sibe ngapha samadoda ke kucace ukuthi sikolo zokudunusa ke ukuthi yabuthi ngoba vele khona insimbi ezidlezinye ngithi yabo udunusa ubhekele kunanga la kuthiwa ehlisa iphindi yabo kucace ukuthi kuhlakazeka kanjani ngoba ngempela nizophela badadewethu nizophela ngane zakwethu yabo. Baphelile abantu besimame izimo ezikanje no dadewethu ngicela usizo nje ku South Africa mhlambe nakubantu abangakwazi ukufasha umsebenzi usho mhlambe ukuthi ke angazi kuma security lapha nama grade ninani nama grade mhlambe unakho ungacela nje ngane ukuthi yabo. Okay, before ngicele ngake ngamkhuza ngalento le wathi akanandaba nokutrend noZondo batrenda kwadlula noGigaba batrenda kwadlula uzowatrenda nje ahamba emsebenzini abuye ehlale phansi endlini yakhe okusala enazo kwenza uzoqhubeka njake akwenze ngesitshelo yena inkampani yakhe le futhi angesisebenzi ngenkani mengasasifuni. So siyacela usizo especially kule inkampanini zama security abantu abasebenza lo msebenzi bayakhala kakhulu like thina nje awalama security lanyuka semanyuka kwavunyelwana uthe suka yena wayo draft icontract wehlisa ihour susebenza nje uhola 5000 isikuru kusika 5000 socela usizo nongaholi ke nje umuntu esebenzile asiholi umuntu akuholele u3000 ayoza kubone ngiphinde ngenye inyanga siyacela bandla especially ema security isukunyelwe indaba yema security ngeke ngezwe nasokhosini ikhulunywa indaba
yokuhola kwama-security kokuroja kwama-security and khona nomunye ubaba engangakhuluma naye ethi usazohlela indaba yemashi kuhambe investigator inkampani ngayinye siyafisa siyalicela usizo nemisebenzi siyayidinga ngoba kuyimanje sihlele ekhaya ngoba sanqaba ukwehlisa iphenti siyacela bandla. Okay, lento ngangayikhuluma but kokumqondo wami phela ngiyikhuluma mina ngaze ngisebenze futhi angibona ukuthi njengoba ngiyingaka nje ngoke ngiphinde ngisebenze ngeke ngisebenze yabo uma kune xhaphazeko okunje sasithi ke sisakhula silusa inkomo indaba okugubhisana ngeke ngigujiswe mina sengimngaka yabo ngoba nakho ngincengile ngale nto ngayikhuluma ngathi ama security South Africa without wona umnotho wezwe angeke unyakaze without wona mangase nje athi asivuki sonke asivuki yabo because nithi injury to one kwakusha amaqabane yabo ngekhathi kusazabulaza ngempela hayi liza manje yabo injury to one injury to all yabo yokuthi uma ningase thwe niyahlangana niyayifasa niba nenyunyana ezocreate nina eyodwa ezonimela ngokulinganayo because mangase nithi anivuki ndikusasa nonke nisebenzi uzokhumbula ukuthi ibona usopolitiki lapha abasemaparlament bayagadwa yabo imizi yabo iyagadwa amabhizinisi nabo ayagadwa angithi yabo uma ngasathiwa nivuki akhona amabhizinisi angakwazi ukuthi asebenze ngayasebenza yabo imoto zemali igadwa ama-security masithiwa ivuki akho mali ezohamba yabo lento engenza ukuthi manje ngase nithiwa niyayibopha ngisho ukuthi into yabo ngiyanazi khona ba right bona ngithi yabo emsebenzini yabo uma sithiwe niyayibopha izikhalo zeni because nonke enikhalayo nihlatshwe iveli lodwa yabo but umuntu ufuna ukuyibangela lapha ehlathini omunye ibangela egqumeni lapha nathi yabo kanti mangahlala phansi nikwazi ukuthi nibangulana ninodwa mina ngiyanitshela ngiyafunga futhi ngihleli la wami uNkulunkulu ngemkhonzayo ningayistrike kube kanye ngakusasa kungathi phela ngo 2 days ingabe into yenu ilunge liyaqonda yathi qo yabo because nathi ukuphepha kwethu kulele kuma security uze kuphephe izwe esimache khona amaphoyisa nawo ayikho into angayenze yodwa amaphoyisa amancane kabi eSouth Africa amaphoyisa yabo noma nganazi isibalo sama security but ama security ngiyacabanga ukuthi inamba yawo eCountry nesewonke angaphezulu kwamaphoyisa futhi angaphezulu even kwamasosha yabo ukuthi mangase kuthiwa ninyakazi nina nama security niyayibopha ngeke unyakaza umnotho wezwe ngoba nohulumeni akafundi ukunithatha nifaya ngaphansi kwakhe kodwa uyanidinga kusasa ukuthi izwe liphephe ukuze aqhubeke kantshontsha imali entshontsha lapha emaparlament lapha ngithi yabo nikade ngapha ninto zabo nezwe but bona ngalaba ntshontsha imali uma nibeke izikhalo zenu abafuni ukunizwa yabo but ke phela futhi kukunina ma security kukunina mina thuleleni ke sengikhulumile dadewethu siyabonga ukusipinde sakho nophumela obala kanye noza kwenu uThephithini ngoba nakho kubashawe imali ogibela Nkosi yami but ke kulabo abangakwazi ke mhlambe shemukulele imenzo osese mhlawumbe afresh umsebenzi imuphi umsebenzi enikwazi ukwenza ngaphandle kwe security noma training security kuphela mina nginesokupheka Nkosi yami nothi siyakwazi ukupheka uchef yabo ngingamzwela ngane zakwethu yabo nothi nayedwa nalelo munye nje ngoba nizwile ukuthi ngathi ikhaya limi ngaye ngempela ke ikhaya nama ngase ke akanabani nje uyafundisa futhi ingane eceleni uqashile futhi nale behleli khona niyabona nje manje angeke umsize futhi uke emakhaya ayohlala ingazi ingane abantu ilingeke lehlise ke iphendo ngoba lakhe incengile serious yabona futhi ukuncikiselwa ungazi ngabe ufuna ukushona ephi because nefamily ungeke ukwazi ukuyitshela ukuthi hayibo nginenkinga emsebenzini kuthiwa ngenza ukuthi yabo because uma uresist la unqaba uzodlana ingane kusasa ekhaya bazodlana ekhaya uzorenta ngani inkinga ebhekene nabantu besifazane yabo but nje
Ulungile. Angeke ngithi shiya inamba yakho sisi yabo siphenisa kanje yabo because izwe liphephile angithi yabo. Angeke ngithi shiya inamba yakho yabo. But ke thina thuleni sinayo inamba yakho angithi yabo. Uma kukhona mhlawumbe abavela ukuveza mhlawumbe ukuthi bangakwazi ukulekelela will able ukuthi sixhumanise nawo. Kodwa nje mina ngifuna athole isijeziso. Kwawona lo msebenzi aqhosha ngawo yathi thina sohlala singasebenzi benginezifiso nje ngathi ungamphelela. Nabo ke ngoba uyi-abuse kahle kahle uya-abuse ngey'nkinga zethu. Ihlisa iphendi. Thola umsebenzi. Yekela lento yenzayo. Noma kuthiwa ke mhlambe udla kuthiwa yini impesu le eyenza ukuthi amadoda angalali yabo. Awehlise empesweni yabo. Kuhlungeza abantu besifazane. Because kwalabo bantu laba mhlambe obiye ngabo ukuthi awuthinte kwena. Yabo nabo mhlambe mangasebeza into kanje ukuthi wenza into kanje unless ima ukuthi ke you are same WhatsApp group yabo. But mangasebeza lo dodo wenzayo kanje ukuthi wena usebenzisa umsebenzi wakho ukuthi ke uhlumeza abantu esifane ngocansi. I don't think they will be proud of you. Noma mhlawumbe basofuke baqhubeka ukuthi basosiyethe nawe. Yes, abantu banothi ngendlela ezinothi ngakodwa but not lokho ukuthi umuntu ngobe desperate. Kufana nokuthi unike umuntu ukudla bese uthi emva lokho akehlisa iphendi yabo. Lo muntu awumsiza. Yabo. Celela phansi. Bakhona abantu abayidayisayo lento Nkosi yami. Namanje ungamthola kwamanje nje ongeke lokho nixoxa indaba eningi nje ukhiphe leyo mali yakho wenza okwenza uphume ubuyele ekhaya usisulela umlomo. Aba ready ngibona ukuthi thina nje lento siyayidayisa. Kukhona ke wangibuza nje la epage la engibuza ukuthi idayiswa kanjani imvelo ucela usizo ukuthi yabo. Shembe yazi. Yes. Hey, ikhona nje ukukhombisa la ubuza wathi ngiza imvelo yabo. Ngoba le yabona la question beyibuza sawubona buthuleleni ngicela ukubuza uma ufuna ukudayisa imvelo idayiswa kanjani imvelo yabo. Hey. Ngaze ngavosela ngocabana lo mbuzo la ngithi yabo. Yabona umuntu uzolandela ufuna ubona isithombe sakhe yabo. Umuntu esifazana ufuna ukudayisa imvelo. Angazanga ukuthi yepha iphi imvelo athi ufuna ukuyidayisa yabo. But ngizama ukusho ukuthi angisasho ngalo siso ukuthi udayisa imvelo ukuthi kulo yehlisa iphendi ngikunika umsebenzi. Khona abayidayisayo uzohlonipha umsebenzi wakho nomsebenzi wakho uhambe kahle because emsebenzini phela uma si happy staff sakho umsebenzi yabo udeliveka ngendlela eright. Yabo bayekeke bona bayigangele bebodwa abasebenzi labo yabo. Yabo but umsebenzi wakho nje uhloniphe uma uyeqomana bona bebodwa noma kuyabheda phela ukuthi emsebenzini esenisebenzisa umsebenzi ukuthi nifake ipressure emsebenzini because nakhona konke lokho kuyayikhoza conflict yabo. Because sama ngabe ningasafunani senilokhu manje yabo. Hamba uyothenga ndoda. Hamba uyothenga. Kunabantu abaphezulu abadayisayo la. Khona abalapha kodebhe nonke khona abakomhlanga lapha. Bese kuba khona iya ngama grade lento iya ngokwehla khona laba angavuma ukubuza nje yabo. Ngiyangibona mina ngidla ngemoto ngiyangibona. Hawu ngiyangibona mina yabo. Ungacabanga ukuthi angithengi mina. Hayi khule wena uyazike wena uyazike wena yabo. Lokho ngihleka ukuthi sekuphele 6 months ingenantombi ingenalutho ngithi yabo ngithole imali ngamthini ngi-right yabo. But sihamba nawe hle sibabona ngithi yabo. Uthi awunabe dayisa ngithi yabo. Awuthi umqovu uzabuze uthi khona igama umqovu phela nje badeliver sasebenza labo. Yebo. Khona igama wathi take away malini take away akangazi ukuthi take away. Kunama take away no. Bafethu ilokho nje siyabonga si-courage abenayo ukuthi aphumele obala azokhuluma alehlava ababhekene naso se-GBV. Nawe ke lapho khona ngenza ukuthi phumele obala nikhulume yabo. Ningavumeli ukuxhaphazwa abantu besilisa ngokocansi. Ilokho nje siyabonga siyanithanda nisale kahle emakhaya.